Udedelwe ngebheyili yezinkulungwane ezingamashumi zamarandi ukhomishana we-IEC uDkt Nomsa Masuku obhekene necala lokweba imali engu-1.2 million randi. uMasuku ubhekene necala lenkohlakalo emva kokuvela ukuthi washushumbisa imali eyizigidi ezimbili zamarandi ngesikhathi esasebenza eStandard Bank nalapho ayephethe khona isikhwama somfundaze wabafundi. Uphenyo luthole ukuthi uMasuku wakhwabanisa amaphepha athize ukuze anikeze lo mfundazi izihlobo zakhe kanye nabangane esikhundleni sokunikeza abantu ababefake izicelo. I-NPA ithi isaphenya kungenzeka kuboshwe nabanye ngaleli cala. Masuku awarded bursaries to ineligible beneficiaries, allegedly using the funds from the Adopt a School Scholarship Trust. The case was postponed to September the 4th, 2024, for the state to trace the outstanding suspect.